Ngenu Jehova ZamaNazaretha nesulana ngoba umsawakhe Banda lenkosi masikuqe sithandaze. Amen. Amen. Ngekhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Zihlobo ezinhle enkosini, ngicela kuma kwami lapha phambi kaNkulunkulu ukuba ngingasoleki. Ngimphezu kwamakhosi naphambi kaNkulunkulu unyazi. Sasimbeke khona ovakashile odideka uma ngithi unyazi loNkulunkulu ngokuthini. Angeke echazeni uNkulunkulu engimkhonzayo, unyazi loNkulunkulu ophelele. Amen. Sasimbothani basichazelane uyongibiza aqashe ihholo noma khomba isihlahla, fike sihlale phansi kwesihlahla uletha amanzi bese ngisho ukuthi unyazi loNkulunkulu ngokuthini. Amen. Kubalulekile ukuthi mawuthi unyazi loNkulunkulu ungasho ujahile, uyinike isikhathi sokuthi uma utshela umuntu yabona unyazi loNkulunkulu bese buza ukuthi ngani, bese umchazela. Ungasho ukuthi unyazi lomprofeti, yokuthi unyazi lomprofeti yangigulisa idala ngiphendukelwe isisu. Ngoba angikhumbula ukuthi umprofeti akwazi ukusindisa engekho ngaleso sikhathi. Umprofeti akwazi ukummemeza umuka namanzi uthi umprofeti usibanibani akusiza kwenzeki. Akwenzeki phoqa ukuthi lekufika kuye eqala umprofeti yebo nangu usibanibani hamba namanzi bese profeta lo yasho ekhuluma nathi uzophuma noma ngeke esaphuma.
Kodwa unyazi uNkulunkulu ophelele 24 hours. Mhlasimbe sofunda. Kodwa ngicela ungathanda ukufunda iBhayibheli namhlanje. Ngifunde nje yona le ncwadi nobani ayiphethe le ndlela. Mhlasimbe sofunda ivesi lesithathu. Emthandazweni weSabatha. Nobani ngabe phenya. Ngoba kavele kade sifunda le ndaba. Kodwa mhlasimbe ngicela uqale ngibonge uNkulunkulu uqala. Engambona efika phakathi komuzi kaBaba. Umshumane makhothoza ayevuka esokweni. Ngolunye usuku umfowethu ongilamayo wathandwa intombi yasemalomeni. Baganana nje kwakuhle. Bathandana ke. Walobola umfowethu. Wakhipha inkomo. Kwakuyintombi yakwaZuma. Kwakuthiwa uNte igama lawo lapha ngasenqobane esikoleni. Hamba ngeenyanja uma ekhweni lomfowethu. Yabuya intombi lethe ingqiba amasondo. Kwavulula ondi. Kithi ke kuvulula ondi akabonga uNkulunkulu. Sikwazi ukufaka itende. Liyasehlula ngoba ulawondo khona. Kuvula nje ulawondo kithi. Ungene phakathi usonte ugide. Makuthi lala ulale. Akekho uzohamba sekuhlwini. Muzo umshumayeli. Zavalelana insizwa nentombi. Yenziwa indaba yenziwa kwafika kwembeswa. Kwembeso uma noma omkhulu noma omncane. Kwakuhle kwadela. Ngesonto emini wahlakazeka umdlalo bahamba bonke abantu. Noma kodwa hamba wakubo. Kwathi ngomsombuluko emini. Emini nje zazi yaku1 noma zaku2. Noma kwaku12. Kwafika umbiko ekhaya. Kuzocelwa umfowethu engayile emsebenzini. Uthi aphuthuma umakoti akasekho emhlabeni. Hawu. Akasekho Kubuza isithunywa. Ube nani? Hayi, uvuke nje kuseni. Wabika ikhanda waseyathula. Hawu. Kade kukuhle kangaka lapha ekhaya. Sekunjalo kodwa akasekho. Hayi. Wahamba umfowethu waya khona. Wafike wangena. Wambona umkakhe ufile. Hayi uquleka ufile nya. Dead. Bamphuthumise bethi awushawa isilwane kwasha kwacima kwavutha kwasala amalahle ashisa abantu endlini wangavuka. Wagijima nomfowethu wathinta ethatha uHosibali bakhe wakhohlwa ubaba ozalayo wagijima noHosibali bakhe wangavuma kodwa. Kwathi ngo9 ebusuku kwafika omunye usibalo womfowethu wathi hayi kuthiwa socela abadala manje. Hawu sekwenze njani cha magoda akavuki. Kodwa aphamba simise emakhazeni. Uzani nizobona nani. Asukuma ubaba. Asukuma uma. Asukuma bajoda samba. Hayike. Mina ngizoshesha ukubuya ngoba ngiyasebenza lapha kuVuthula Street eMandiyeni lapha. Isitolo saMandiya kuVuthula Cycle.
asenza khona ishumi leminyaka neminyaka ewu-9 19 years abadala nje bangazi ngisebenza lapha ngase ngifane nengane nje yakhona ayisaya wathatha ingubo baba wayigaxa emahlombe yayimfishanyana nje ingubo yakhe namanje ikhona ka salandelana uma wathatha inensuku yakhe nami ngathatha yami emfishanyana futhi sashona khona wathi ubaba ukuze bangasiqwaye ningayigqoki ingubo emhlophe amaloma lawo siyabona akatholika yase sigaxa nje emahlombe ingubo sase wafika wangena waguqa ngasemnyango wasesha uzuma wathi hayi impela mlingane sekunje wasethi baba hayi khuluma ngoNkulunkulu engambona kithi emzini kababa angikhulumi ngwakini nawe wambona kini nangakini futhi kodwa khuluma ngengambona ekhaya kithi baba umlingane sekunje kodwa wathi baba senimbozile bathi impela kusingeke sevula baba mvuleni hawu babukana abantu endlini wathi hayi mbuleni ufuna ukumbona bambula baba hawu senje malokazana kodwa wathi yile semakhaleni eminyama kodwa izinto athi wathi umpapa mgezeni zona bamgeza yile nala emlonyeni lokho umnyama kodwa izinto zabantu wathi baba isusenikeza abantu angifuni susani zonke khona nokunye kulendlini kodwa akukho kodwa uma ukhona wathi baba kukhiphelene eminyama hawu babukana banathi abukana noma ukuthi nangi baba ezosiphoxa emzini hawu abantu bekhokha imali wathi ekhishela eminyango khiphela eminyango ke lento yakhishwa lento abekwe eminyango wasesondela kuyo ubabelele makoti ibheke phezulu imbuzi evele ngekhanda wasekhipha uvaseline esikhwameni wasemthitha emakhaleni ngalo vaseline ngikhumbula ngahlaza ngawukhe ngesipuni wawutapuna ngomuntu ongetapa wase ushisa le makhaleni awuhlikihla wathi uzuma hawu mlingane ubona ukuthi ublues nje uyokusiza khuluma ngoNkulunkulu akaba uNkulunkulu wathi baba hayi angibengenza mlingane ngiyathinta nje nami angithi uzamile kwakhe inyanga wathi uzume ngizamile mlingane kodwa akwazi bazingahluleki inyanga embili athi hayi hlulekile ubona vaseline uzolunga ublues wathi uzuma wathi baba angazi uzobona mlingane wathi amthinta ubaba la imhlathi ihlangene baba zange ahlabelela ingoma yabagulayo wavuma yedwa baba endlini amaloma egcwele indlu sifike sonke isizuma nesasesitshela iminyama sasingakahambi ngoba kwakusabuye phela kithi kusadlona izinto ade kubuye nazo ekhaya kujatshulelwana zazi yakuthena ebusuku wahlabelele yedwa baba endlini kwavuma uma wavuma esaba wathi esikushunya yezwayo
ngoma ithinte nekhulu iqholo babukana abantu endlini uthini wenzani wathi bafika ingoma evesini etshela zonke izizwe izokuza nazo zindaba esikihla umakoti emthinta la abhoboka amanzi wangayeki ingoma wayihuma kakhulu kunakuqala abhoboka amanzi athi bhodlo asethi ginsi ehla la empinjeni wayithinta ongayeka basukuma baphise kwekhama abanye endlini babuya kwafinyenzeka ukuthi baba kanile yabona ukuthi bayibhoboka amanzi wayithatha ingubo igadla aphelele emzimbeni hey kuhle kwathemba usheme ngeni la wamshebi mamshebe ushembe uyabukisa ngawe kodwa mangamshebe futhi ushembe uyakwazi ukwenza bemkhulu endaweni uyakwazi ushembe ukuthi mamethemba ungamshebi bakubize ngomthakathi mabe ngakakubizi ngomthakathi usuke ungakakhulumi kahle ngoshembe maze ukhuluma ngoshembe wonke umuntu uthi uyathakatha ngoba usuke sedlule kuwe ehla amanzi wawagqisha ubaba kumakoti wawagqisha wathatha enyangeni yezulu awagqisha wakhwehlela umakoti bathi ababesendlini bathi hawu wazwa mkhulu uNkulunkulu kamlingani zihlobo zami ezinhle enkosini wahlala umakoti omfowethu waphila uzambele nje kulowo nyaka odlule nobaba esahamba emhlabeni kodwa la wasuka khona inkungu engaqala ukusuka kuningi isuku kodwa kubalekile ngelanga ukuthi usho ukuthi ukuze uthi ushembe uNkulunkulu usho ngani khona ngabakholwa iBhayibheli sengilifundile iBhayibheli khona indoda ehamba ebusuku bavuka odadewabo baya kuJesu bamfica uJesu engekho babuya ngakusasa baphindela kuye bathatha icala lokufa komfowabo balikhweza uJesu bathi inkosi ukuba ubukhona kungabe umfowethu akafanga ushamba akasebenzi kanjalo ushamba usebenza ngezwi ushamba usebenza ngomoya hlasimba ngikhali unyathi usebenza ngezwi unyathi usebenza ngomoya akabona uNkulunkulu kodwa mangalishibi mangalingabazi afanele umuntu othi wemthandaza athi inkosi ngifuna ukubona ukuthi ukhona kavele unyazi likhona inkinga isele kimi nawe waphila umakoti omfowethu ngamafutha azange baba waswela nje isipunu sokwakha kodwa futhi wahlabela ingoma yonyazi wathi esikushunyayizwayo ekuphakameni kuba sendisile abaningi amaRoma avela sho njalo athi ha ingoma umlingani uhube kwazi kwacishe kwazi athi imbangi yokusa yomndeni kaJuda kana kwaShembe ukhona umndeni kaJuda Nazaretha kuhle umathemba uNkulunkulu kuhle futhi ukuzazi ukuthi ngiNazaretha mawuseThekwini ube yiNazaretha mawulapha eThempeleni ube yiNazaretha mawulapha egcekeni lonyazi ube umNazaretha mawuma wedwa
uwedwa uvalile ngathi udla uvale endlini uwedwa uza uthi mangonyazi Manazaretha asiyekwe ukuhlisa ushembe simshebe namanzi noma nezinto ezikhona emhlabeni yonke lento ekhona emhlabeni eyonyazi uthi ubhombe isima samampondo kunze ehlabe ezinye ematshobeni umlethi kala madinane zonke izizwe sithi mlethi ithi inkosi yaManazaretha kuze isikhathi abantu abanhliziyo la umhlaba wonke uzohlabelela ingoma eyodwa ngesikhathi esisodwa kanye wonke umhlaba bathi abemission usagula impela lo muntu kodwa ngo-1 akekho ngesabatha ngo-1 akekho sukethi akekho ngasho ukuthi ngibongeni Jehova Manazaretha nezukulwane zenu bese sishodini sithi ufanele ukubonga kanti thini masonjalo sathi ufanele ukubonga sabesashintsha sakhomba enye into eceleni senzani kanti ithini eshoyo sithi ufanele ukubonga ngamaNazaretha nezizukulwana zawo sikhuluma into siphikisa thina futhi ufanele wena ukubonga sishonyazini sibe shinga futhi thina sithi hayi akafanele ukubonga hayi khona amaNazaretha hayi khona wena fanele ukubongwa amashumi amathathu nane ivulwe ifunde siyahuma sikhuluma ngephaya ukuthi asukela xothu ugeke wagaya umcaba sikhuluma ngoshembe lapha kabonga uNkulunkulu sikhuluma ngonyazi la 234 wena
siphambi konyazo lezulu kaBonkulunkulu. Amen. Futhi kasinankinga nje. Kasiboneke indawo right. Alibonga unyazo. Inkinga isele kimi. Angazi kuwe. Ngoba ithi indaba wena ufanele ukubongwa. Mayiguqulwe eyami intando ifane neyonyazi. Amen. Ake sikhuluma ngalo ndaba nje. Mayiguqulwe eyami intando ifane neyonyazi. Ihlukela kanje ke le ntando. Intando yami enginayo khona umzalwane engamkhulumisi. Khona umzalwane engangeni kwakhe. Khona umzalwane othi meqhamuka uqubuka isilungulela kimi. Khona umzalwane othi meza ezongibingelela bese kuvuka ukuthi ngiyamazi ukuthi unesona esithize. Kodwa intando yonyazi ithanda yonke into ngusutshani yabuthanda. Amen. Izovuma yakhe inhliziyo. Inhliziyo yonyazi imnene. Amen. Sisho njalo masineme. Sithi ngiyocasha kuyona. Izovuma yini yami inhliziyo ukuthethelela lo mzalwane. Izovuma yini yakho ukuthi ithethelele mina. Izovuma yini yakho ukuthi uthethelele indoda yakho. Izovuma yini yakho inhliziyo ukuthi uthethelele inkosikazi yakho. Izovuma yini yakho inhliziyo ukuthi uthethelele ingane yakho izala le owayilahla ayiphika. Akhona amakolo endlini. Inhliziyo esibhekene nayo. Sihamba nokaqangwaqa sihamba nenhliziyo bakhona bonyazi. Sidla lapha nje khona esinyanyita. Hawu inkonzo iphethe ushoza hayi. Ngangona phethe usinhliziyo. Uthi umfundi uqonze eguqe lapha ngomnyaka. Uthi lona zabambili. Wakhishwa izitshe ezifanayo. Wakhishwa ukudla okufanayo. Wafakwa ezitsheni. Zaseqala zifakwa emanzini lezilwane zagezwa zazinhle. Zafanelana nokuthi izokudla. Umuntu mezokudla uqala geza omunye. Omunye ahlambe nezandla ngoba uzokwenza njani uzokudla. Sikhuluma ngenhliziyo intaba yami ngihleze enhlizweni namhlanje akazi kwenza njani. Oba ngibuka umhlaba uyabhubha. Umuntu ufika hol 10,000. Ithi inhliziyo ayikhona lesikhundla uhlezi kusona. Hey. Usibona manje uhola 15,000. Mususe. Khuluma ngenhliziyo. Angiyazi yakhe njani. Kodwa lithi iBhayibheli engilifundayo lithi inhliziyo yonakele kakhulu. Ithi ubani ongayaziyo. Ithi mina Jehova ngihlola inhliziyo yokuqala. Injane yakho. Ubuye nani phezu kweKhenani? Zaphekelwa lezilwane, zabekelwa kahle endaweni enhle. Yabona enhle indawo zabekelwa kahle ukuthi hey. Uzani la. Asezizwe lezilwane seziclean segeziwe amazenze engasekho. Namakhizane engasekho. Zaseziza, bafreza, kodwa hlala phansi, zaseyihlala. Baseziyabukana, lesabuka le, nalesabuka esinye. Kwakusho ucwenza la. Niyabona manje ngalokothi mangumsini, niphakele etsheni ezifanayo. Ukudla kuyefana. Nigezwe ngensipho efanayo. Nasulwa ngethawula elifanayo. Naqhola ngamakhani kahle. Akekho namazenze kunini zadilwana impela. Inhliziyo. Niyabona inhliziyo endane enhle kanjani zadilwana. Zathi ngalokothi ke nichithe la. Manichithile akho inkinga sobe siyosula kusho umnikazi welwane. Injani yakhe inhliziyo? Kodwa pe qala nidle lasibamba zidla. Sathwaka lesi sasesithi hamba. Sasesibuka lesesinye. Nesithi hamba sabuka esinye. Akhona amakolo endlini. Amen. Wena fanele
esinye sayivikela kwachitheka ukudla kwangcola kade idlela khona hliziyo inqabile ufaka isiphika nawe nomakhelwane wakho ethempelini elandela ufaka isiphika kodwa inkinga enkulu kaningenelani ufaka umzenga unomuntu umshumalo onyasi bafowethu konke ngafuna siyifihle imzenga ifike nonyasi basweka abashumali ba right ebandleni lonyasi manje kufihlelwana lokho ufaka umzenga nalomunye ufaka umzenga umemeza isonto esontweni nawe umemeza isonto esontweni wayipho nikwavume wangangenelani wakhala isigubhu lapha sika 23 wakhala esinye la wakhala isigubhu sika 14 la wakhala esinye la kwenze njani leli bandle lonyasi akulona leli bandlo siba kulo kube kukhala isigubhu la kukhala esinye la umze ngamunye ingulo yevangeli inye ingulo yefundisi inye kwenze njani pho sibangani ebandleni lonyasi saqala intuthu ebandleni lonyasi kwenze njani yini ijubane engaka akekho angafuni ukuphathwa noma uthi ngiphethe uphethe uphethe phi abale umuntu afike lengasikhona uphethe ngegama nomphethe abantu ngiphethe muphethe kufuze ukuthi labo bantu baphethe uba service ngabo uNkulunkulu muphethe umvangeli ubahambele abantu ungashulela tempeli linabantu abancane uzothola inyawo ezincane iyena labo babili muphethe ungumshumayeli mofaka 8000 abantu babili etempeleni likhiphe wena ngoba wena usungule itempeli laze lakhiwa likhiphe 1000 sebenza umsebenzi wonyazi isikhathi esiphila kuso isikhathi sonyazi bangwele kuyasetshelwa wonke umhlaba uyabona ngakini mose ngabika isitezi usele unyazi hlale izitezi ahlale emafletini uzonikela nini uzonikela nini uphethe ibandla ijama izendane ethize itempeli lalo bangabantu abathi bangaka funa 1000 nathi umuntu kalikho kwenzwani waqala intuthu manje ebandleni wathi umsebenzi wangaqhumi ngakini wazofuna ukugcotshwa ugcotshelwa ini ngoba akafika endaweni efuna unyazi sekafika unyazi ngakini luzovula isitezi noma ubhizi nje ufuna isikhundla ubheka abashonithi useshonile bani sekungifanele ukuthi sengangena la kambe ukuze ngithole la ndawo sibani kufanele ngimakele itulo ngimkhiphe ebandleni bese utholana zithi zayona mayikhuluma ihlabelela zithi imsebenzi uma uyikhona imsebenzi yabonakala ubonakala ngani udume ngani ngakini ithini yakhe inhliziyo masilapha silapha ngakini wenzeni ngakini abaqabene nje abantu mvangela ukhiphile itempeli kwabuzanga kumshumayeli omdala umshumayeli nangu sibani sesebenzile itempeli uthi anombusela isiguqo umshumayeli wena aphuma kuwe uyamazi wenze research ngayo iphelele phi remove ebandleni kanti kuqala kunencwadi ukuthi uma uphuma kwelinye itempeli uyakwelinye itempeli uhambe ne-remove ekuvumayo ukuthi uyiphethe kahle awuyikodwa lifishifishule labantu kwenze njani maNazaretha kothatha amaqala amanye esontweni ithina inhliziyo wenzani wena wenzani la uhlezi khona la uhlezi khona uhlezi kahle wakhuzwa ngapha wavuleka ngala wakhuzwa ngala wavuleka ngala wenzani khomntu osuka lavula itempeli lapha esigqumeni nithi ngiyamlandela usedlule usephambili afike phambili adlule uyaphi le yakhona bengakuhle abakhokheli basebenze kahle nabashumayeli
alibonga unyazi umshumana ngasebe umkhokhela ngasebenzi nomhlambululi khona phambi konyazi ngoba inkinga iqala lapho umkhokheli mangasebenza nomhlambululi iqalile ifishe ebandleni uzothi egcine bedawu mhlambululi uyabona umshumana uxake kanjani bese ngezama ukwakha la eduze kwakwami futhi yakwami indawo inetayitela asohlushwa umuntu ngasikela unyazi indawo la uthi umbone mhlambululi usesonta lapha kamkhokheli senimile ibandla ngaphandle lilinde ukuhlanjululwa akekho yini inhliziyo ayineliseki inhliziyo ayineliseki umuntu uhlala lehle sikhona afudumeze isikhundla umuntu onehle esikhundleni ahlala esikhundleni esibanda sifudumeze baqoqa abashumani babe u4 baqoqa bakhe bafudumane bakwazi ukuthi ngumvangeli wabo umvangeli angayisukeli ahambe ajombe umfundisi athi akenwa ngakithi lo nabathi mina ngumfundisi wayo yonke indawo nobaba uNtulu ungumfundisi ngala ngakithi nami ngumfundisi ngakubo eGBC ngoba lini igama elonyazi phos bangani lemngane isithathu lobani khona indaba engaphambi kwami khona amakhosi angazi ngizwa amakhosi aleli ibandla ebanga ukuthi ungezi ngakithi la ngiphethe khona esizweni sami amakhosi avakashelana thina kwenze njani manazana siyayifuna indlela yakusiza ngiyakulakelela indlela ekhaya ayihambi kutofolax indlela ekhaya idlula ngozini intsika le ndaba ilimaza bona labo basuke behamba ngawe ilandela ayibalimazi khona amadoda ahleze emzini manje avula amafriji yabona afaka iTV njengamanje yonyazi liphethe inkonzo phezu kwetaba omhlangano akana nkinga nje lo muntu kodwa khona inkinga enkulu umuntu onenkinga lapha esontweni le ndlela futhi izolimaza yena le activity ngeke iculo phezu kwethuna lakhe hey ZamaNazaretha siyadingana bafowethu alini kweli ikolo lithi ngimdingo omunye lidala enkulu inkinga ebandleni konke okumdingela ukuthi yabo lo muntu manje nomsebenzi akwazi ukupheka isitambu uyabona manje nomsebenzi umuntu akwazi ukuhlahlela inhloko uyabona mangigula lo muntu uzofika nenetlipa afika nqumi hey hlobo zenkosi kuza leso sikhathi kuze thatha ukugula empilweni yomuntu ikhola nekhola kuze leso sikhathi sonke ngigule ngakwazi inqumi inzipha afike obengithanda sihleka kahle naye afika nqumi inzipha akodwa mfundisi impilo ithini thothi umosi unqamukelana nathathe
ukuthi njengoba unjena nje esontweni unenkinga esontweni ungezwa umuntu kwanyazwa uluzwa awuzwa umuntu nje awuzomfundisi awuzomvangeli awuzwa umuntu imoto yakho mayiona nje umoya mnandi kodwa ukuthi isikhathi lezo wehlisa ingane zakho zikubeka embhedeni lo nomatrasi Batangena amakholwa ezothandaza uthatha ke sakeneki sekunephunga endlini umuntu masegule kakhulu angeneke endlini kuba nephunga safuna umshumayeli makwindoda ozofika athi kuqe ngasemnyango athi lezi ibhamu zakhe ikhipheni ibeke kwenye indlu lethana amanzi ufaka uqondiselani ushibhosha ushikuza umshumayeli ZamaNazaretha shikuza umshumayeli eseneyilonda nezingane zakhe zezimnyanya engasathinteki bese eqondisela ushibhosha umshumayeli bese emgeza emchopha bese ehlabelela umshumayeli athi wedlawu Zulu endleleni yakho lalusho njalo uthi ngamakhosana luphezulu kwale pulpit ithala beke ikholwa etshala isikhotha endleleni libe ikholwa esithi sihamba lingeze kuyahanjwa sithandaze alizwe kuyathandazwa kugidwe alizwe kuyagidwa kushunyelwe alizwe kuyashunya inkinga inhliziyo ithini yakhe inhliziyo Lesphiko uphume naso kulele temple uyangena kulele temple akhona amakholwa endlini Lesphika ngoba uphumile lapha nendoda yakho nahamba nawukhanda itemple kuthiwa ekhaya Uyazi thina edala lokho ungamesaba uNkulunkulu awufunde thanda ngesabathe evesini lesithathu Kuza lezo sikhathi lezo ngamuka umoya Zithi ngakudlalela uqeshani yakho iqeshani lana uzazo sikhathi sowasami ngoba unenkinga engakanje ebandleni amatalenta Uhlala manje yabona manje hlalani kahle baba bahlalani kahle hlalani kahle ngebo mama bobhuti bosisi hlalani kahle manje unyazi uNkulunkulu ngenkani nometha wathi yabona unyazi manje uNkulunkulu ngenkani sambile sayishosha nguve suke egoli amatekisi aweke amaventure aweke eThekwini kodwa ungafika eShosha nguve ngaphansi kwasePitoli ngathola kwizona imoto nje isemthethweni amaventure asebenza wafika kwagidwa umgido omncane kwagidwa umgido omkhulu phakathi emavasini kwagidwa abantu abangasazi isiZulu wena uphizo uthi hayi ngisazobona sala umsalaza abiyo silandela unyazi thina Vili sibuya khona nonyaka funda kamo inkinga edala udabula ithempele ibanda phakathi inye funda kamo Mesabeni uJehova zukulwana ngezizukulwana mana amajaga sike tokhona mesabeni sabani bani unyazi Nigcine imithetho yakhe anilobele yona mana nigcine imithetho unyazi the entabankulu ayifuni isikhindi lapha egcekeni kodwa abantu basigqoka isikhindi ngenkala
unyazi lithe uthina esigidi esikoshini masi esikoshini okundi ikhanda angasondeli lokundi isilevu angasondeli kodwa siyasondela ngenkani inkinga yini ungamesabi uNkulunkulu phambi kwethu phinde londe olagama uthi mesabeni sabanonyazi umthetho waleli evangeli imigidi ayishiyani kakhulu iyalandelana othi imigidi omama ihamba imigidi ishone phezulu ecaweni omama bakangena ethempelini uma bengena kuzongena abakhokheli eyami inkosikazi ngoba kayixotshiwe kayizongena isalibelo kunesa mina manje kuze isikhathi engizohamba khona emhlabeni izoyeba emgidini leba kunesa mina akuhlabaleni umkhokheli salukwazi lapha ethempelini yedwa uzothi afika inkosikazi wami emgidini ebetheye lesalukwazi siyasibhimbisa sisigidisa kabi umthetho khona kugidwa kanje inkinga yalo mkhokheli inkosikazi yami ayimesabi umgcotsho ngaphambi kwayo njengoba umsabi nomgcotsho ayisabi nonyazi mesabeni Jehova yebo umuntu osaba uJehova ulapha ethempelini yebo umuntu osaba uJehova akaguqisile abantu ethempelini la emzinyathi namaphethelo masiphuma nje senze research azabathola abashumayeli beguqisa amabandla la yekufika eTemangeni bakhona abashumayeli bakhe baguqisa amabandla bathola uthunyazi kodwa unyazi uhlezi lapha uhlezi namakhosi baba waqoqa mesabeni uyabona ukugcala unenkinga nje sontweni awusabi muntu uzusho ukuthi akangisabi muntu naze zami ibhamu zimbili ngiyashaya umntwana wami kuze isikhathi la ungazokwazi ukushaya khona kuze isikhathi la uzosidinga khona sizochopha amansetse enyaweni sikolophe emntakwethu sikulungise sikulalise siqhole ngamaperfume esephelele namaperfume engasekho nobhontshisi uzobekwazi kungasekho kade uthi hosting siyadingana akekho ngamdingo omunye abonke igama lenkosi kodwa inkinga yinye asesabonyazi yabo umuntu okuhlubuka lapha ekhaya esefundele incwadi inkinga kakhulu ithi indoda fundisa isikosikazi fundisa ithi ndawo ndodana lalela ithi ndawo ndodakazi lalela kufuze kuleli bantu ukuthi ngabakekho umuntu osathatha intombi yomnye umuntu kwenzani kwesontweni nawathaphelana nentombi zabanye abantu lenzani nawathaphelana nonkosikazi womuntu wathaphe naye uzwatha uthi ufriend wami sezwane naye nizwana kanjani nonkosikazi womuntu upho wakho sizwane naye nathi niyenzembe ithimba igroup namakhosikazi abantu kuWhatsApp nenzane kwenzwane sontweni angilibazisi group yethu yasikhuluma ngesonto ukhuluma ngesonto unobani egroup inokuthi akekho umfazi womuntu ayikho indoda yomfazi ayikho ingodo somuntu ngilibazi ZamaNazaretha sengifike egcineni kungabe sifundisa kahle emakhaya lezi ingane ngelamo ibuza ukuthi isihlabelelo su17 unumber bani zizosisho
kodwa lezi ingane ehlezi eduze mayibuza ukuthi ngo-7 ngizobe kudlala ngizokutshela inkosikazi ayifundisile ihlala ibuka igenerator ibuka uzalo ibuka idesi ikhohlwa ukuthi enganeni memezana isonto engane sithandazo ibuke igcina ikhathala lenkosikazi ikhathala nendoda imizi esiyakhile namhlanje kunamagumbi okulala iphoseke egumbini inkosikazi nendoda iphoseke egumbini bavale bala bese betshela iy'ngane wey'ngane anocisha i-TV mase zihlala iy'ngane zodwa azazi lutho lezi ngane ngoNkulunkulu ushiyene emzini kayihlo ma uhambe emhlabeni sale khonkothimbo imakwe emzini wakho uzolunga sikhuluma ngenhliziyo inhliziyo yavumela ukufundisa ingane yakho inhliziyo yavumela ukufundisa ingane kamnakweni inhliziyo yavumela ukufundisa ingane umfowethu ukuthi mntana umfowethu akwenziwa lokho takasisi fundisa indodakazi yakho mayibheka nokuyibheka intombi eseka khuluma intombi lapho hayi ngomfazi umuntu mayibheka nokuyibheka intombi esegane umuntu kunjani kuwe umkahle masenze research angibazi umthwalo ukuthi unani khona iphosa lokudlamini ebelivusa abantu la ngo4 ithi vuka mntaka kaNkulunkulu vuka mntaka kaJehova ithi incwadi yeBhayibheli indlela yabayinde kakhulu umphako wazwabona usalungilwa kumphako usadleka awubonilwa kumphako awuqalile ubona izono zabantu manje esontweni mawuhlezi uwedwa umphako wakho usadleka usathi mawuthandazela ikolo akusinde usathi mawuhlangana nelinye ikolo umoyizele nombheka le mawuhlangana nelinye ikolo uyasho ukuthi umntwana kaNkulunkulu noma uthi umuntu kaNkulunkulu azele umuntu kaNkulunkulu uyangihlutha umuntu kaNkulunkulu nomntwana kaNkulunkulu kwehlukene alonke ngoNkosi amen ZamaNazaretha isikhathi sonyazi abantu abawunyazi kodwa kushaya isikhathi manje ukuthi uNkulunkulu ufanele asisize asiphe indlebe asiphe nenhliziyo yabona khona ingoma enganakekile khona ivesi enganakekile ufike ihomework ufike uyifunde ekhaya ithi uyathanda uthanda abantwana abadala ekhaya ukuthi njengoba nginamanga kangaka nje akekho ninamanga la ekhaya usashona nginamanga ahlula esontweni akekho enamanga la ekhaya angeniwa uye ngitsho nje esontweni into engena stage siphelile indaba zabantu akekho eyisela la ekhaya bese mutshontsha nje kawuthandi nawe uhluswa ukuthi uqhuswa lo muntu ongamnakile njengoba ngikwazi ukuwathapha nje kulungile empilweni yami
Hawu maNazaretha. Jehova siphe inhliziyo. Senyanga sengifike egcineni. Kodwa ngithanda ukuthi le ngoma uyinambithise kahle. Ivesi elinganakekile. Futhi abajwayele nabantu kuhlabelele. Nami ngiyathanda ukuthi ithi uyathanda. Bethanda uJehova. Uyathanda. Thanda abantwana. Lungene segoli, lungene seCape Town, kutaphuthuma unyazi yakubiza ithi inhliziyo hey mana imali ayikho yabona mangena ucingo luthi ubizwa unyazi oshiya konke uhambe nangeenyawo uzoyithola ilift ezokulifta ngobusuku ubizwa ophelele wavela ezulwini mhla ka3 March 3 April wehla uNkulunkulu ezulwini wehla eKhazimula waba nenkinga hayi wehla mhla ka3 uApril lahlunyaza ezulwini madoda lahlalikhuphuka la hayi kwakukhona kodwa lonyuka la sengimenyeza u1 and 2 afike insizwa ihledla ngaphakathi ezinye zithi ziyadla madoda ningadli nisheshise kanje niyahamba yini bathi hayi manje sibona ngoba naku sekuyaqulwa phezulu bathi hayi yini bathi nengifish mabili amagama phezulu niyaphuthuma noma nenze njani u1 no2 abaka2 nalesango yethetela phansi iplate einsizwa la khala phansi athe uthi nifundise abaka2 nanti isango mathi abaka1 sihlezi nabo la sikhonza unyaza abankulunkulu kungabe yajeka imoto usafonela wena kuthiwa manje hey ubona ukuthi ngihlezi kahle ebuhleni omtshela hlezi kahle ebuhleni sikhonza unyaza amen yabona kufonela mawubona ukuthi uyakushela ukuthi waza uzeqenjini lakhe ovuma ingoma umfumo uhlabelele efonini uthi ungangilibazisi wena sithasa ezulwini wedwa akekho akubangisa Shembe ongcwele wehla nje ezulwini ababe bakubangisa asibazi baphelelaphi kodwa kuNkulunkulu ongabangiswa usuke ngaphelele uNkulunkulu ophelele umbone ukuthi uyabangiswa ngabona la da uNkulunkulu impela vele ezulwini hey khona okumenyeza unyazi bathi nathi sikhona hayi angisho lutho mina ngithanda lo omenyeze kuqala ngoba uNkulunkulu wangitshela ngayo wathi inkosi ezayo uyibona ngeemoto hey akuzona imoto la ekhaya namhlanje akubona abantu abala ekhaya namhlanje yonke into ikhona ebuhleni alibona uNkulunkulu ngiyabonga baba ubungiphe kona uNkulunkulu omuhle unyazi lwezulu angisiza ngikhumbulele ubaba ongizalayo nomama babe ngabakhokhela omama babili uNkulunkulu asiza sikhumbule inkokhelo yakhe ezweni lakhe ezolisha
uhambeni mangithi inkosi umsingathe endleleni wahlukanisa wakuthanda nyazi lwezulu hambeni mangithi umkokhelo wakhe ezwe lihle uNkulunkulu hambe naye inkosi umhlenge amabhubesini kodwa inkosi umvule indlela ezakuwe ngamvule indlela azahambe ephumputa uvula indlela ezakuwe ukuze akubone wathi kusebenza nebandla ushile liyaduma ligcwele makhosikazi abemuswa muhle umkokheli uzwa ngabantu ngiyabonga nyazi lezulu Nkosi kusenizule ngibushele enkosini yamaNazaretha konke bengiphe kona amen Siyabonga amazwi amnandi sophiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusisa Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu ama-24 124 socela umshumayeli mazibuko wababhekela izulu asifole isihlabelelo inkosi imbusisa Kusipanga kangcwele Asinda pipis Tande
Sithini izulu. Baba silapha ngokuzwe indlela singaboni. Siyona nsuku zonke. Sicela baba usigeze insipho yakhe engcwele esizulwini. Sithethele yonke amacala esinawo. Senze sifana ubizwa ngabantwana bakho. Bese sifundisa ukukholwa. Sitshengise indlela othanda zambe ngazo. Noma sizwe sicela baba usibheke usithande. Yiba umele usuke kulo besiphuma endleleni yakho usikhathi usibuyisele. Bese wedlisela phezulu ukuthi umoya wakho. Senze sibe munye njengobumba lasimende. Senze sihloniphane senze sithandane. Philise bonke abagulayo. Siqedele ukuphofa emizini yethu. Senze singadingi, senze singesweli manje naphakathi. Amen. Lwasezulwini bethi guqabadelo nguDr. Lwasezulwini ziqu zobudokotela sonyasini. Dr. Lwasezulwini ufike wabiza kwelaseBloemfontein wabalekwa zephulu lahanyana akafuna ngisanga ngisheholo akabonwanga ngoba udumo lwaSezulwini bese leqamagquma namathafa jabuliswe zingwe nesingwe kwaze kwelasentabazwe oqamba intaba zasentabazwe wathi kuseBethlehem ZamaNazaretha nyalo lwaSezulwini lifike laduma ngentabazwe lathi suka laduma ngenqazivele azivele ifike idumeke emaqadini bantu basemaqadini ubukhosi benyanga sezulwini nabusekela nemsekele emzini wamakhosi embeka zosembeka emaqadini nobukhosi obuphakade ngoba udumo lonyazi lwasezulwini lusuka embeka lacathula abasemhlabeni abadlula ngandawo sitophi sasezulwini uthe ukudlula unyalo lwasezulwini ubhulisa ihlangu esibhala 100% unyalo lwasezulwini ebheke entabeni engcwele wafika wathi zibaba emaqadini wadlula waceza wathi zibaba besibukweni wadlula waceza wathi zibaba begameni wadlula waceza abasemhlabeni akukho stophi abadlule kuso kube emakhosini ngoba ubukhosi ngoba enyanga yezulu ngoba ubukhosi ngoba othi ngolenkosazana ubukhosi ngoba onyalo lwasezulwini hluthulelo zezulu zilapho nyazini uguqabadele bambise kwelaseBloemfontein bethi bomthwesi ziqu zobudokotela kwelaseLos Angeles bafike bamvuma bathi udumo lonyalo lwasezulwini seleqamagquma namathafa zintatheleni ubhubhu kabhejana eyiqiniso likabhombela lisonyazini lenyanga yezulu sonyazini obamkhonto kwazwa amazulwini okwazwa ngonhliziyo nosokhabsela basebethukusa bethukisela indlu kaJama benosenza ngakhona bethute kulabafazi besedibete kulalapha eNanda bethume kwabusa siyoflathela siyofuna izazi ezazumuthi kwelasenyakatho phansi osagila sisinyosha ikhombe ebili washa uKenneth kanye nomkakho uGroli intombi yasemawotana waba ilanga lamalanga uphuma Scott nabalothala abangulazana nemsebenzi njengelanga ngumo mahlombe ngobala sidlala somndebe singadlalanyana ngesadlala ngezezulu kuphela bombela sitimela samampondo engudlangudlane egudla intaba zasomkhambathini egudla intaba zomkhambathi bathi itholela kithi lakonentela bathakathi undaba ezehle intaba zezehle zajula zehle emakhosini emthandeni sabalabunga zaphungazela kwamangala amadoda amangale kumaqhawuta nomlungu satsheni wahloma vula iBhayibheli lavuma vula iTestament lavuma lokandela intaba zasemaphethweni bethu nomlethi kamadinana zonke izizwe zithi mlethe sidlwangu dubonga nakomuza baphuka uphondo kweza kithi kwezikanyathikazi mlaka kuzena beyeke zabulala nankunzela uphondo lunyihlabe ezinye emacwebeni siyihlabe wayihlikiza nyalo lwasezulwini ezasemhlabeni sithathe ibhonqa zaphenduka ingqukuva ngeke nilunge bafana lapho nyazini ziyophuki izihlangu zikafungiphi zonke izizwe Uyaphuma umhlangano ngolesithathu uye Nazaretha emzimkhulu. Umthethelo ongena ngolesine inkosi inibusise. Ba Nkosi yamakhosi